See
Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Spirit, we
ngathi-ke ngingumama uMbele cha uThiphi Mbele amen masuthi ngumama uMbele ngazuthi khona lo baba lo fanele ngicele kuyena kanti manje angiceli amen ngokukhethekile ngibingelela libe bandla amen ngokukhethekile ngibingelela ubaba umpostoli unene ngibingelela umfundisi uShezi amen ngibingelele kuvela ukuthi angithi ubhuti wami amen amen ngibingelela ubaba Ndabezitha umvangeli amen ngibingelele overseer webandla ubaba Nene ngibingelele umama umfundisi bonke amen ngokwehlalo zabo amen ngibingelela abangcwele bonke ngabhanqa bonke ngoba ngizobakhohlwa mangibabala amen ihambile iminyaka amen ngibona intombi imlanga phambili amen uNtanga ngambona uDane ngazathi usafresh amen ungamandla amen uNtanga wena amen kodwa usafresh anoma kwenza uthi ngokuyalala yini amen kodwa amen inomkhuhlane wendingibona selintomntonyeni nomkhuhlane amen bejesu imphasohlela ngizomkhumbula ngiyashiselwa nguye ngigodola amen bengibuza nje umfana ohlangane nami izolo ngehle entabeni emakhaya amen uphela usawasami kade ngikubona unyongela izolo ntambama ekhaya manje usuqondile usuyanyuka amen ngithi mina ngoba izolo benginyongela bengiphuma la ngingathandi khona bengiphoqwa isini ukuthi ngiye amen kodwa manje ungibona ngiqondile ngiyala ngithanda khona ukuthi ngabusho bangcwele ngiyangithanda senhlizweni yami mangila ngize ngide athulwadle umzukulu wami wegogo njengoba ubhenga kanje yazi ukuthi akekho ozokumasaja manje mawusendaweni oyithandayo nojaba ugcina usukhohlwa ukuthi khona indawo ufunda ivele iphilele thula tu amen ntambama-ke abese sebengibuka emahlweni kabazukulu athi omunye wegela usho umfowabo uke wadansa enkonzweni athi uke nibekeze dansa athi uzosuma-ke ntombo uyibekela amanzi ayike bagcwele nje ngibingelelile nonke ngibingelele omakhelwane amen ingakho inkonzo imnandi kakhulu kangaka amen ngibingelela usisi wami amen sisibikile usisi wami mfundisi siyakuthanda siyakuthanda ngiyajabula ukubona usafresh nje kade ngagcina senhlizweni yami uyalwazi udaba amen umuntu ongathanda ukuma isikhathi eside phambili anginawo umoya omningi amen ngisheshe ngihlale phansi amen nginendaba la engifisa siyixoxe futhi soyixoxa sonke amen izwakala ibhora ungayibuka ngokwenyama amen angazi indaba abathakuza umuntu osedukile phambili amen befanele bengakuze umama usemncane amen mina ngijabulisa ukuthi ebandleni ke ngikhonza kulona mina ngebhenki imdala amen bancane bonke lokho nje kukodwa kuyangijabulisa amen siyabonga amen ngifisa sifunde incwadi uSamuel oqala chapter 30 amen izwakala ngazathi ayisho lo mhlamba ukucabangayo befisa ukuthi ingabe yakusho namhlanje kunenkonzo emnandi kangaka amen kodwa uzozuyisa ingasabhori amen ngifisa ke sinike isihloko nje singakayifundi izoqala lapha ku verse 1 ungimele ku verse 23 amen ofunda kahle isiZulu angifundele amen ibuka ngifa kodwa mase ngiyangise eBhayibhelini amagama abancane bese ngicina sengifunda lezi ngayithola nje nami kwathi wezokufunda ngase ngiyayithatha ke amen ngifisa sisazofunda ukuzibuze noma ukuyinike nje le ndaba esoyixoxa okokuthi wena ungubani amen noma wena masudlile wenzanjani amen ungubani masudlile
wenza njani. Amen. Sisazofunda kukhona indawo umuntu nomuntu wakithi sizoxoxa, mina akangikwazi ukushumayela, sizoxoxa ngezwi lenkosi. Amen. Umuntu nomuntu unendawo, kunegaba eziwu3 la engifisa umuntu nomuntu ayingenelena athi khaxa athi mina ngifitha la. Amen. Nomunye ayingenela athi hayi nanze yami ngoba akekho ngangeni. Amen. Yilo nalo ufanele angene, ingakho ngithi sizoxoxa. Ngicela uzongifundela, ufunda kahle isiZulu, angifundele nje angajahi ngizongamphazamisi. Kahle kahle amavesi engifisa ukukhuluma ngawo ngisho awu4 kuphela, kodwa ukuze uyizwe, ukuze uthole indawo ongena kuyona, ingakho ngicela ukuthi igcine verse 1, Samuel okuqala chapter 30 from verse 1 to 23. Asifunde bazalwane, First Samuel chapter 30, siqala ukufunda verse number 1. Yes. Size kusifike number verse 23. Yes. Kwathi uDavide nabantu bakhe sebefikile eSikilagi ngosuku lwesithathu, ama-Amaleki ayengenele eningizimu naseSilikagi, alichitha iSikilagi, alishisa ngomlilo, athumba abesifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, engabulalanga muntu, abamukisa ahamba indlela yawo. Lapho uDavide nabantu bakhe befika emzini, bheka wawushisiwe ngomlilo, omkabo namadodana abo namadodakazi abo babethunjiwe. Davide nabantu ababenaye base betazuluka bekhala, baze bangabe besaba namandla okukhala. Nawo mka Davide bobabili babethunjiwe, uAhinohama waseJizreeli noAbigayili umkaNabali waseKameli. uDavide wayehlupheka kakhulu ngokuba abantu bekhuluma ngokumkhanda ngabatshe, lokhu izinhliziyo zabo bonke abantu zazinomunyu. Kwaba yilona lowo ngenxa yamadodana akhe namadodakazi akhe, kepha uDavide waziqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. Davide wathi ku-Abiyathara umpristi indodana ka-Imeheli, ake ulethe kimi ingubo yamahlombe. Abiyathara wayiletha ingubo yamahlombe kuDavide. uDavide wabuza uJehova wathi, ngixoshe lelo viyo na? Ngingalifica na? Wamphendula wathi, xosha ngokuba uyakulifica impela, ukhulule konke. Wayesehamba uDavide yena nabantu abangamakhulu ayisithupha ababenaye, wafika emfudlaneni iBesori, lapho kwahlala khona amasalela. Kodwa uDavide waxosha yena nabantu abangamakhulu 4, ngokuba abangamakhulu 2 basala ngemuva bezukekile ukuze bengaweli umfudlana iBesori. Bafumana owaseGibhithe endle, bamisa kuDavide, bamnika isinkwa wadla, bamphuzisa amanzi, bamnika nocwezu lwesigaxa samakhiwana nezigaxa ezimbili zesithelo zomvini ezomileyo. Esedlile kwabuyela kuye umoya wakhe, ngokuba wayengadlanga isinkwa, engaphuzanga amanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. uDavide wathi kuye, ungokabani na? Uvelaphi na? Wathi, insizwa yaseGibhithe, inceku yomAmaleki, kepha inkosi yami yangishiya ngoba sekuyizinsuku ezintathu ngigula. Sangenelela ngaseningizimu yamaKherethi nakwela kwaJuda naseningizimu kaKhalebi, salishisa iSilikagi ngomlilo. uDavide wathi kuye, ungangehlisela kulelo viyo na? Wathi, funga kimi
uNkulunkulu ukuthi awukungibulala unganginikeli ezandleni zenkosi yami ngiyakuyehlisela kulelo vini wayesemehlisa bheka babehlakazakile endaweni yonke bedla bephuza besina phakathi kwayo yonke impango ababeyithathile ezweni lamaFilisti nasezweni lakwaJuda uDavide wababulala kusukela ekuheleleni kuze kuhlwe ngangumuso akwaphunyuka umuntu kubo kuphela izinsizwa ezingamakhulu amane ezazikhwela amakamela zabaleka uDavide wakhulula konke okwakuthathwe ngama-Amaleki uDavide wakhulula nawo umkakhe bobabili akwasala umuntu omncane noma omkhulu namadodana noma amadodakazi nempango noma okunye ababezithathile khona uDavide wabuyisa konke uDavide wathatha zonke izimvu nezinkomo baziqhuba phambi kwakhe bathi impango kaDavide le Davide wafika kulabo bantu abangamakhulu amabili ababezukekile bengena kumlandela uDavide ababebahlalisile ngasemfudlaneni iBesori baphuma umhlangabeza uDavide nokuhlangabeza abantu ababenayo uDavide esesondela kubantu wababingelela base bethatha bonke abantu ababi nabonakeleyo kulabo ababehamba noDavide bathi njengokuba bengahambanga nathi asikubanika lutho empangweni esikhululile kuphela ukube ileyo naleyo ndoda inikwe umkayo nabantwana bayo bamuke nabo bahambe wayesethi uDavide aniukwenza kanjalo bafowethu ngalokho esikuphiwe nguJehova osilondolozile wanikela esandleni sethu iviyo elasihlasela amen ngiyabonga tata ngiyabonga kakhulu yathula amen haleluya uyayizwa nje ukuthi sivakala ithuli nje le ndaba ingathi ithuli nje ngathi awuyizwa ukuthi iqondephi amen ngathi nokubhora phakathi amen kodwa izwi likaNkuluNkulu liyaphila amen izwi likaNkuluNkulu lingumyalezo wokusiphilisa okusiqwashisa izwi likaNkuluNkulu likwenza ukuthi uzifune amen ngithe zintathu igaba la okufanele ukuthi ungene khona amen Amen. amen ngiyabonga tata lana sithola uDavide uphuma empini kade yokulwa izimpi le amen sithola ukuthi mefika ekhaya ufika kade sekuhlaselwe amen ufika la ekhaya kade hambe namadoda emba ngathi ngizowabiza ukuthi enamasosha ngizobiza ukuthi abazalwane amen ubehambile uDavide namadoda beyokulwa izimpi mase befika ekhaya amen bafika sekwenzeka umonakalo uthathwe yonke imfuyo amakhosikazi yingane amen Amen. kwashiswa bafika nje kunje amen Amen. okufike kudabukiso ukuthi amadoda behambe nawo uDavide kodwa mase fika umonakalo asola yena lithi iBhayibheli afisa nokumkhanda ngamatshe iblame ayibeka kuyena kodwa kade hambe naye amen elithi iBhayibheli bakhala kwaze kwaphela amandla okhala amen uhambe nabo kodwa mase befica umonakalo ekhaya icala balithela kuyena lithi iBhayibheli base befisa nokumkhanda ngamatshe masilalela lencwadi kade sifundela umfundisi ithi uDavide wakhala kuyena ngaphakathi uthumela inceku uAbhiyathara uthi akamlandeli ingubo abantu babebeka ke emahlombe amen mabezoyongena bekhulume noNkulunkulu ngiyayithanda indoda enguDavide ngiyamthanda lo mholi amen izimpi mezozilwa webuza kuThixo wengayilwi impi engabuzanga amen uthi mesembethe ungena endaweni yakhe la ihlangana khona noThixo
ubuza ukuthi ngilandele leli viyo belizohlasela ngizolifica na uthi uJehova lilandele amen uthi balandele uzobafica uwenze njani ukhulule konke amen balandele uzobafica ukhulule konke amen khona into engihluphayo mina njengomuntu amen uDavid uyaphuma ke ulandela akabazi ukuthi bashonile akambuzanga uJehova ukuthi ngiphume ngibheke uJehova akamtshelanga ukuthi masuphuma niqonde ngala noma ngala kodwa uthi nje balandele uzobafica ukhulule konke amen ngicabange kimina njengomuntu ngathi wedwa nguza ethi kodwa uJehova unenhloso yazi amen ngoba umntwana kaNkulunkulu kufanele ukuthi azi ukuthi ukhona uhamba phambi kwakhe elithi izwi lenkosi bendawo uhlele manje amagedugedu amen mehamba uDavide ngenzela ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi angiqala uyifunda lencwadi uyakwazi umusa umuntu bengayizwa lento amen ngoba isikhathi esiningi mesesifuthi khona izinto ezenzakalayo amen lithi izwi lenkosi ehlane amen amen lithi ena bafumana owaseGibhithe endle futhi babenhlanhlatha khona le endle lithi bafumana owaseGibhithe endle bamisa kuDavide bamnikani ngicela ungifundele uverse 11 no 12 haleluya bafumana owaseGibhithe endle bamisa kuDavide bamnika isinkwa wadla bamphuzisa amanzi bamnika nocwezu lwesigaxa samakhiwane nesigaxa ezimbili zezithelo zomvini ezomileyo esedlile kwabuyela kuye umoya wakhe ngokuba wayengadlanga sinkwa engaphuzanga amanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu amen amen lithi indoda yanikwa isinkwa yadla yaphuziswa amanzi yadla yanika nocezwa yazi ungazi ukuthi ayisinikwa namafruit babeyibona ukuthi njani yanikwa ngicela ukuthi ukubambe nje ukuthi mhlambe babephethe ojeqe njengabantu abafuna behamba babephethe mhlambe nobhontshisi nezitambo kodwa okubalekile ngicela ukuthi ubheke kwanikwa isinkwa wanikwa isinkwa siyasazi isinkwa simeleni amen angeke ngimfundise sifundiswa masontonke amen wasanja kwaphuziswa amanzi hayi juice hayi kwaphuziswa amanzi siyazi ukuthi uJesu uthi mangabe siphuzwa amanzi asinike wona yena eziswini zethu kwenzakalani amen wanikwa isinkwa leso sazi ukuthi simeleni wazophuziswa amanzi lawo wazi ukuthi ameleni wazofanele ukuthi aphindanilwe nezithelo wadla umuntu wasutha lithi izwi la ifunde khona bamfundisi lithi kwabuyela kuyona umoya wokuphila amen indoda yesihlale 3 days nobusuku bakhona ingadlili ingaphuzi amen khona into engiyithandayo kukhona into engiyithandayo la kule ndaba angibhori amen awubhore kuzibhora wena amen amen kuthiwa ena indoda isidlile u12 futhi bamnika locezu lwesigaxa samakhiwane nezigaxa ezimbili zezithelo zomvini ezomisiweyo esedlile kwabuyela kuye umoya wakhe ngokuba wayengadlanga lutho wayengadlanga engaphuzanga amanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu yizwa ke indoda seyibuyelwe ukuphila uyayibuza uDavide amen ukuthi angithi uyayibuza umfundisi
Amen. Kuthi angithi uyayibuza umpostoli. Amen. Hallelujah. Ngoba sikhuluma ngabazalwane la. Asixoxi nganekwane. Amen. Ukuthi uDavid uthi kuye ungokabani na? Oh, Jesus. Akambuzanga elambile. Yeah. Ungokabani na? Amen. Amen. Umbuzo wesibili what okay uthi sorry yes okay uDavid wathi uvela amen ungokabani na uvelaphi na amen ngicela impendulo yensizwa baba mfundisi. Okay. Verse number 14. Verse number 13. Yes. David wathi kuye ungokabani na uvelaphi na wathi insizwa yaseGibhithe inceku yomAmaleki kepha inkosi yami yangishiya ngokuba sekuyizinsuku ezintathu ngigula. Amen. Yayigula indoda insuku ezintathu. Indoda ewumholi wayo yamlaxaza lapha kusho ukuthi kwasekusela umndondo. Kwasekusela umndondo ukuthi afe. Amen. Amen. Kwase kusele ukuthi if ingishiye ngoba nginjani ngoba ngigula. Amen. Bona bayibona ilambile. Bayiphukudla kanti oyilahlile uyilahle ngoba igula. Amen. Hey. Asiyazwana nje. Amen. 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 Uverse 14 isisuthi phela indoda isiyaqala isikhipha indawo. Yes. Amen. Sisuthi indoda isikhuluma indaba. Isiyasho ukuthi baphuma phi njengoba eyilaxazelana. Baphuma kuyokwenzani kuphi nakuphi bathathani nani yakhuluma kuthi yekhuluma isindaba indoda yona isuthile indoda. Amen. Amen. Imina ngibiza ukuthi indoda thiwa umuntu la. Amen. Yasho ukuthi benzeni. Amen. Angivuya kubi kakhulu. Amen. Ngithe nje ngimuntu osheshayo ukuhlala phansi. Amen. Engifisa ukuthi ukubambe la yilokho kokuthi lo muntu wesilisa ubefana nomufi into elambile into efayo egulayo nento edeliwe. Amen. Nento ibukeka ingenamsebenzi walutho. Amen. Kodwa khona into engithandayo yona esho umlomo wayo mangabe isukuma. Amen. Kuthiwa ungokabani wena. Amen. Uvelaphi. Impendulo yalo muntu wesilisa uthi nginsizwa. Makukuthi uyaqaphela impendulo yayo iyaphambana kancane nombuzo. Oh, Jesus. Akushiwanga ukuthi uyini. Akushiwanga ukuthi uyini. Kuthi ungokabani. Yes, uvela isuku mithi nginsizwa. Isuthi indoda. Amen. Amen. Bengifisa ukwazi ngisazoqhubeka ukuthi masusuthi ubuzwa uthini. Amen. Amen. Mase usuthi usubuzwa uthini. Uthi umpostoli uPaul ngelinye ilanga umfundi incwadi yabaseKorinte yabokuqala chapter 10 la ko verse 7 exwayisa abazalwane uthi baphuma eGibhithe ukhuluma ngale ndaba abantwana baNkulunkulu bephuma eGibhithe ababehamba benenkono endleleni bakhonze nezinto kade ukhuluma ngazo labo bomshezana nqina ungena endaweni yakhe. Amen. Uthi bathi sebedlile badla abantwana baNkulunkulu badla basutha base beyasukuma benzani badlala lisho njalo. Yes. Basukuma sebesuka abadlalanga belambile lithi izwi laNkulunkulu bahlala phansi badla baphuza. Oyifundela wena baseKorinte bokuqala chapter 10 uverse 7 wakhona. Yes.
lithi bahlala phansi badla baphuza mase besukuma badlala. So insizwa la ithi makuthi ungokabani ufelaphi ithi insizwa. Amen. Ngiyinsizwa. Ngiyacabanga nje abantu secashile bekuzombuza ngiyanqena nje lapha ngiyinsizwa bengifisa ukwazi ukuthi masusuthi ususukuma wenzani uthungubani masusuthi yazi ngizoyishiya indaba yami la kuyasuthwa phela yazi ngihleli laphayana sengiyahlambuluka mamshezi ngiyagidwa kumnandi kodwa ngithiwa wazi wangibinga umamshezi ngihleli ngala kukhona ijumule kanje inkonzo ngisayizwa phela. Amen. Sengiyeke ngithi ngiyahlabelela kungazi uleli iphunga lisayikhaleni lemlonyeni. Amen. Amen. Inkulu indaba nokudla. Amen. Lana ke ngithi ukuyishiya kancane le ndaba ngithe zintathu indawo engifisa ukuthi uzithathe uzithi khaxa khona. Lithi iBhayibheli uDavide wahamba namadoda awu600 sizwile beyokulwa lempi le yokubuyisa konke uzokhulula konke. Amen. Lithi endleleni emfudlaneni omncane nje amadoda awu200 avela asala nje la angasaqhubeka kwaqhubeka u400. Mawulifunda ahamba amadoda mase seyindoda le insizwa isibayalelile abathatha bayisa khona. Amen. Lithi bafike babanqoba bakhulula konke ngiyanqamulela. Lithi mase sebekhulule konke bathatha okungokwabo impango baze bathatha nalokho abakuthole abakade bevele bekubopha abanye. Amen. Mase bebuya sebegquba bafika la amadoda awu200 asalela kumfuleni angazi ukuthi ngiyawabiza kodwa abazalwana abanjani abayanga. Amen. Mabefika khona la u22 base bethatha bonke abantu abanjani ababi nabonakeleyo ababehamba noDavide bathi njengokuba bengahambanga nathi asiyukubanika lutho empangweni esikhululile kepha kuba nje yilo nalo ndoda inikeza umkayo nabantwana bayo bese beyahamba njalo. Amen. Silwela nzima kathina silwela leli ivangeli silwela nzima kathina silwela lenkonzo. Amen. Ukuthi iqhubeke. Amen. Sekuzoqhamuka nje abazothi ukuthi nokuthi bazoshaya ukuthathwa ngokwakho hamba. Amen. Kodwa manje ngiyamthanda umntwana kaNkulunkulu olalelayo. Amen. Uyaphendula uDavide wayesethi uDavide aniyukwenza njalo bafowethu njengalokhu esikuphiwe nguJehova osilondolozile wanikela esandleni sethu iviyo elasihlasela. Amen. Muqhubeka nabo phela wena ekhaya ukugcina la izisazofunda ekhaya. Mabefika bagcina bebanikile kodwa amadoda abazalwane abamagovu ngizosho njalo babefisa ukuthi bathole omkabo nezingane zabo phele kanjalo. Ngikhuluma ngohlobo lamagovu ekhona. Amen. Ngoba uDavide engahambi nabantu ayengabathembi uhamba nabantu abathembayo. Amen. Bagude kumeni izimpi kodwa mase sebuya ngasegovini bayakuvuka kuyavuka. Amen. Ngila ekutheni mase sebeka babuyiselo ngokwabo baze bapha nomakhelwane. Amen. Indaba yami ayikho bengifuna ukuthi uyizwe. Amen. Kukhona kulamadoda awu600 kukhona u2 wahluleka endleleni kodwa bethande fisa angazi ngizowabiza ngani. Kube khona la uyishebashekisha abasheki. Amen. Awu400 kodwa lithi izwi laphana ayemambi
kodwa ayekhona la maphakathi ehamba naye uDavid wayewathembile ehamba nawo amagovu amen ngiyaphuma lapha akawuzibuze kulezi ndaba ezu3 ungena emadodeni awu2 ahlulekile noma uzongena kulamadoda awu400 elithi iBhayibheli ayemami ngoba yikho la ingekho khona indawo yakho amen noma usibuyela la indaba yami yonke iphelele ilapha yana ukuthi kuthiwa yona bese seyithi amen ngase ngiyabona ke babumfundisi usuthi ena ubona lo mama lo ogqoke nanejezi elimnyama amen umbuku umethemba usuthi ngokabani vela hayi ngwakantuli endaweni yasembu ngicabanga ngisho ukulamba lokho siyakwazi ungibuza nje uyangazi wakambele ngikhamkembo kodwa ungibuza ukuthi ufuna lokho ngale kwalokho akwaziyo ukuthi kahle mina ngingokwabani ngifelaphi amen hayi bese ngibona ngazathi hayi ibhimbile la ishoyo aphinde athi ungokabani ufelaphi hayi ngikhamuka ebandleni the prophetic ngaphansi kababa umpostoli uNene ukulamba lokho amen siyakwazi ukuthi ukephi ngokhona wena ungubani ngiyayithanda insizwa ithi ngiyinsizwa kimina kuvuka ukuthi ngesikhathi lele phansi ifasela umndondo masi sisukuma uNkulunkulu wabuyisela ushabayo njengoko amen lokho kuyikona isolo amen uthema susuthi wavuka usubala angisho ukusuthi ukuthi amen angisho ukusuthi indaba ngisho ukusuthi izwi leli siphakelwa njalo ngesolo amen siphinde siyakhulekelwa zonke izinsuku amen ukuthi ukuba khona into enkulu engifisa ukutshela yona ngizohlala phansi bazomshaya ubaba amen abashonta ngishaya intambo endingala yena amen uyabona ngibuka uNkulunkulu engamtsheli uDavid ukuthi phumbe yiphi amen wayazi ukuthi ulungisa into engelutho endleleni efayo into etilelekile amen yona ephethe direction amen amazing babe khona abanye abefundisi babe khona abantu abathembekile ayekhona amakhosi amen kodwa uNkulunkulu ofisa ukusebenzisa into engelutho into efayo amen wavelwa inika direction haleluya ukube babe ngenawo umoya kaNkulunkulu umoya okuhlakanipha babezomdlula bamjonge ngaphezulu baja into abangayazi hlani amen yazi mangibuka uNkulunkulu ezimweni zonke sengengafunda ezwi akasebenzi ngento eqhamuka ihlakanipha uNkulunkulu usebenza ngento edelelekile nento ebukeka ifa yes into efayo yayiphethe direction amen haleluya babe khona abantu ababengadlula bababuze endleleni nibona ngiviyo anibabonanga abantu bebegquba amakhosikazi ezingane anibabonanga cha yahamba uDavid uyazi uNkulunkulu uyazi haleluya wasebenzisa into engelo kusho ukuthi akekho umuntu ongaphethe lutho yena umuntu ozenza into engelo uNkulunkulu wena khona kubekile haleluya bengeke hambe ngoli dinga wena amen ungabozidele ungabozibukela phansi uyijethi mina nginte engelutho amen uphethe direction haleluya esingazi ukuthi akikhomba kuphi kodwa engikwazi ukuthi musudlile wasuthi uzokhuluma ukuphuphuma kwalento idlile udlile wasutha amen awuyona into engewutho ikakhulu uNkulunkulu asebenzisa umuntu ofayo ukuze akhiphe into eziphilayo
Amen. Wasebenzisa into engase ngiyathanda manje yathi sisuthi kwabuyela kuyona moya wayo. Amen. Ithi nceku yami ilahlile ngoba ngigula. Ungazi ukuthi nayi bisilikisho ukuthi hawu namanje ngisabhekile ngisabona inganyezi bengithi nje sengifile. Amen. Kanti uNkulunkulu beke kuyona direction. Amen. Engithandayo uma ngabe sihamba le ndoda uyacabanga ukuthi iphetheni ngala kwazalwane iphethe direction. Amen. Misigodu iphetheni ubufaka. Hallelujah. Iphethe ubufakazi umbonile uNkulunkulu esizibila ushaba njengoko wasibone kwele sakhe kwaphuma amanzi okuphila. Amen. Uyofika iqhubeke phambili iphethe ubufakazi. Amen. Hayi noma yini. Amen. Ngizothatha phansi nginalokho kokuthi uthi mawuzibheka uzeya uma uzeya uNkulunkulu uthini ngoba khona kubekile kuwena. Mawuzeya wena weya lento uNkulunkulu ayibekile kuwena. Amen. Akekho umuntu oyinhlwa ngasho khona ihlwabuza kanti akekho umuntu oyinhlwa. Umuntu nomuntu ophila uNkulunkulu unenhloso kukhona into ayibekile kuyena. Amen. Bese wena uyinyathela ngenyanga ngoba ulambile udlala ngamasonto. Amen. Siyadla sithunyelelwe ngishimiyalezo sivuselelayo khumbula ngelinye ilanga ngisebenza efamily ngcwele sisebenza nabantu abaningi sisebenza nezinkolo eziningi kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu wami ngoba mase sebeza kumina bafike bese bayathoba bese bayahlonipha. Hallelujah. Sekuyaba usetho omunye hawu wegogo ubhele khona abangibiza ugogo khona abangibiza ngoma akekho obiza ngosisile nganquma kudala lokamba. Wegogo ubhele yazi nginenyama angazi noma uzoyidla ngiyazi umuntu okholelwa kule nkolo yakho akadli noma yini. Bese ngithi mina hayi khululeka uzoyibona ngethi break abese ithatha ayibeke kahle ayifake efrijini bese kuvuka ukuthi uyazi into losithathu namhlanje. Hallelujah. Amen. Losithathu namhlanje into ezongiphazamisa. Amen. Ngiyazazi ukuthi ukuba ugogo nje intombi ehlanzwe ngegazi. Amen. Amthembe ukuthi ukuba. Amen. Ngiyaziwe futhi amen. Amen. Hallelujah. Masusuthi uthi ubani masudlile wakuza uthi ngubani wena lokho uthi uyikona ilokho uNkulunkulu ajabulayo ngakho lokho othi uyikona uyajabula yini uNkulunkulu le mpilo iphilayo iyona endathi iphile. Hallelujah. Ngandi baba umpostoli usuke ngidlulele lawo ungashiwo ukuthi ngikhona. Amen. Ungena emagovini amadoda kakhulu abezimpi anamandla kodwa lithi iBhayibheli mabi mina ngithi amagovu. Amen. Lithi mabi bese bakhona ama-backside asale endleleni belazi iqiniso bese beyasala endleleni bathemba ukuthi olwelwa abanye bona mase sebethola into zabo. Amen. Akukubike noko makuwukuthi abona amandla wena kodwa akekho umuntu onganikeziwe into yokuthi uNkulunkulu ajabule bembone uyisebenzisa. Hallelujah. Ngendlela yena akunikeze ngayo akekho umuntu owuzero. Amen. Akekho umuntu ongenamsebenzi walutho. Amen. Yo, amen. Jesu. Amen. Khona la ngathanda ukudlulela khona. Amen. Kodwa kuko konke ungenaphi xhumaphi musuku ukuthi intombi esindisiweyo ethethelelwe zona. Amen. Nokuthi
intombazane ehlala ngalena amen ngiya esontweni la uyathokoza uJehova ebeka into ezinkulu kanje kuwena sinkulu izinto ayibekile kuwena uhlezi phansi kwazo noma unyathele ngenyawo lezi uNkulunkulu ayibeke kuwena uzenza njani uyajabula yini noma usale endleleni lapha lamadoda awuthwanga kwasala noma ugijimile ugijima nawe ulizinto ezinkulu kodwa ekugcineni wena uligugu ufisa ngathi konke ngeza kuwena ngoba ulwe kakhulu wena ngiyinsizwa yes bona bathi bathola umuntu waseGibhithe abamazi ukuthi babelindele ukuthi uzobatshela ukuthi asho ngale ndlela abambuza wathi angizusho ngizosho lokho okuphuphumayo okuyikona akadlanga nesimo sicabangayo kuphela ngesikhathi bemnika isinkwa uNkulunkulu uyanezela kukhona isinkwa sangampela wayezidla ngesikhathi bemphuzisa amanzi abilisela amanzi angampela yes zothi sukuma ube yilokhu uNkulunkulu afisa ukuthi ube yini haleluya hamba indlela babone aqede udlule kwaphela bona babuyele emuva ezweni lawo wena hamba uthi ufakazi beNkulunkulu ombone yenza empilweni yakho sola lensizwa ilaqhaziwe bazalwana akabonga uJesu ilaqhaziwe ngoba isineyinsuku ezintathu idlula haleluya ngizothi kwena noma ungayibona ungasena umsebenzi walutho kodwa sikhona isinkwa sokuphila akhona amanzi okuphila egameni likaJesu angifuni ukuthi ngithandaze ngidlule ulenga ngidlule ulele ungenamuntu ozokuvusa namhlanje mini uthi uJesu uzokuvusa akabonga uJesu sikhona isinkwa sokuphila uzobuya umoya wakho ubuyele kwena
mangabe khona sengithandaza egameni lika Jesu aphuthume aphakamisa isandla sakhe mangabe khona kulompheme okashezi othi Nkosi ngizukekile ngishiyiwe abakithi ngiyasidinga lesinkwa sokuphila ngiyawadinga lamazwi okuphila phakamisa isandla sakho ngifuna ukuthandaza nawe mangabe ukhona makhelwane mangabe ukhona phakathi kwale ndawo ufuna uthi ngizukekile ngishiyiwe abakithi haleluya bangishila abakithi bangishiya sengisele nomndodo bangishiya sekusele ama-minutes ukuthi ngife kodwa ngiyabonga impilo kaDavide efikile nesinkwa ukhona uJesu isinkwa sokuphila ukhona uJesu ongamanzi okuphila owathi owesifazane ngelinye ilanga mangabe ngikunika lamanzi namhlanje esiswini sakho kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo ngiyacela phakamisa isandla sakho ngiyathandaza manje egameni likaJesu haleluya haleluya khona abantu uNkulunkulu namhlanje abuyisa ukuphila kwabo ngiyacela uphakame uze ngaphambili egameni likaJesu alwane yenza ususelele podium egameni likaJesu thatha istep esilandela uze ngaphambili sizothandaza nawe namhlanje into ekulalise phansi yaphela akabonga uJesu namhlanje lo nokushutho ayenza ihlale namakhosi uthi uma ngaphambili sizothandaza egameni likaJesu wazungesabi lithi iBhayibheli ongivumayo phambi kwabantu nami ngeke ngize ngibe namahloni ngeke ngimvumeke phambi kwababa kuphela ngimvuma ngaphambi kwababa naphambi kwezingelosi woza phambili uNkulunkulu akubusise egameni likaJesu uNkulunkulu akubusise egameni likaJesu uNkulunkulu namhlanje is doing something uNkulunkulu namhlanje is on the move zanini ngapha zabasemali egameni likaJesu haleluya angifuna ukuthi usale wedwa mangabe ukhona namhlanje othi uNkulunkulu impilo yami izukekile othi uNkulunkulu impilo yami ishiyiwe woza ngaphambili sikhona isinkwa sokuphila akhona amazwi okuphila haleluya haleluya ngiyathanda ukusho kunina abazalwane phambili ukuthi angaze nibe nenhlanhla edlula le akabonga uJesu ngiyacela nje umpostoli aqhubeke nale nkonzo egameni likaJesu azonibeka izandla bazalwane kusukela namhlanje nizidalwa ezintsha okuqala kodlulile sekuvele kusho lisho njalo iBhayibheli lithi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwakuqala kudlulile bheka sekuvele kusho angikhathali ukuthi uthuke bani izolo kodwa namhlanje sekuvele kusho angikhathali ukuthi wenzeni izolo angikhathali ukuthi wenzeni 2 minutes ago kodwa lithi iBhayibheli namhlanje uyisidalwa esisha washo njalo esilele sinu Jesu sithi Nkosi uzungikhumbule paradise uthi uJesu hayi kusasa hayi ngelinye ilanga hayi namhlanje ngiyoba nawe paradise. I just want to assure you bazalwane ukuthi mangabe kwenzeka nifa namhlanje niyotholakala paradise akabonga uJesu mangabe uNkulunkulu kuphila kwakhe kuthatha namhlanje wena usungwase paradise. Your new destination is paradise akabonga uJesu. Ngiyamthanda lensizwa lena mangabe esho uMamTP umfundisi TP uthi emva ukuthi sidlile usubuyile umphefumulo wayo yaba nobufakazi obusha. Ifuna namhlanje ube nobufakazi obusha ukuthi kwakunenkonzo kaShezi kanikela impilo yami uJesu. Bazalwane, I don't want to lie. Izulu namhlanje lahloko ayikho into ethandwa izulu njengalento eniyenze namhlanje. Haleluya. Namhlanje ubomi benu lithi iBhayibheli kuyabuyiswa njengobokhozi. Haleluya. Usitoli ngicela uze ngaphambili sibalidele enkosini. Hey Nkosi yami, I'm so excited. Abantwana laba basha, these are new babies. Ngiyacela nibashayile isihlobo bazalwane egameni likaJesu. These are brand new babies. Akabonga uJesu. Kusukela namhlanje
sizobe sesibacathulisa sibanikeza iformula sibanikeza ukudla okuthambathambile kuya ngokuya eqina akabonga uJesu ngifuna ukuthi nazi bazalwane ukuthi isinqumo esithathe namhlanje angikaze ngithathe isinqumo esiphusene okudlula lesi sinqumo esithathe namhlanje uNkulunkulu uzonibusisa engenini nasephumeni usithole ngicela from here sibalidele enkosini bese uyathandaza egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela sibheke ngasendle answers. Hallelujah. Oh, Ibandla lonke icela sikulwe imisizana.